Namhlanje isihloko engifisa sikhulume ngaso sizobheka isiduli. Ngabe isiduli siyini futhi sinamsebenzi muni futhi sihlanganaphi kakhulukazi nabantu kule ndima yokwelapha kwendabuko. Isiduli ke lesi sisuke umhlabathi ohamba uwakhelwe zintuthwane ube yingqumbi. Lezi zintuthwane imvamisa kuba umuhlwa othanda ukuzenza, kodwa kuya ngokwahlukahlukana kwey'ntuthwane ezakha isiduli, azakhiwa umuhlwa kuphela. Kuleli-ke labanguni umhlabathi ojulile lona, umhlabathi onamandla, ngoba ngisho nendlu yomthethadlozi, indlu yabantu abadala, yayigandaya ngaso lesi siduli. Kwakuyona esasisetshenziswa ngoba kunenkolelo yokuthi kusuke kusuke kungayona nje inhlabathi efana nezinye izinhlabathi. Isiduli kusuke sinamandla okudonsa nokumumatha imimoya eyimkhokha ngokwahlukahlukana kwayo. Isiduli siyakwazi ukususa okuthize, isiduli siyakwazi ukuvala okuthize. Lapha-ke endimeni yokwelapha kwendabuko kuye kutholakale umelaphi ehambe eyogeza umuntu emgezele esidulini. Lo onjani umuntu ogezayo esidulini? Lo muntu othola ukuthi kunamathunzi, kunezibopho phezu kwempilo yakhe, kangangokuba mhlampe kunezinto lamathunzi amanye awo ubelethisiwe lo muntu wona. Sizokukhumbula ukuthi ukubelethiswa komuntu kusuke kuvuswe into ethize umoya, bese-ke belethiswa kulo muntu. Kungavuswa isilwane, kungavuswa isidalwa, kungavuswa futhi umunci uphile phezu komuntu, ngoba yimimoya lena ebisivuswa ngokuba kuthathwa amakhubala athize bese kuthiwa ayembathe noma ayibelethe lowo muntu. So uma sekulashwa lowo muntu-ke lowo wayelashelwe esidulini egezelwe khona, ngoba siyakwazi ukumumatha nokudonsa le mimoya. Sasilekelela ukuba umelaphi uma emhlambulula ngempande sikwazi ukuyidonsa lento siyigcine kuyona. Isiduli-ke siyahlonishwa ngoba sifana nenhlabathi yebomvu. Kunezikhathi la isiduli singathintwa khona, kunesikhathi la isiduli sizilwa khona. Abantu abadala-ke ababehambe phambili abanikwa lobuciko bokusebenza kwendabuko okungokhokho bethu amadlozi asingenileyo, sithole ukuthi kwakuhamba uma kwethwasa ihlobo lisasingathintwa lesi siduli. Kulindwe uma ukhumbula kahle, uma kuthwasa ihlobo ilapho esekuqala khona liduma izulu. Uma selingenisile ihlobo sekungaqalwa kwakusondelwe futhi esidulini. Ngakho-ke leso sikhathi sokuthwasa kwehlobo kwakungasondelwa ngoba kwakukholelwa ukuthi sasingadonsa ngisho umphezulu ukuba usondele kumuntu, sasingadonsa ngisho umoya wezulu ukuba logezelwe khona udonsa isishozi manje. Ngakho-ke lesi siduli lesi sasizilwa ngaleso sikhathi. Asikhumbule bantwana bedlozi ukuba sike sakuveza ukuthi isiduli lesi siyamsiza ukulahla umuntu uma ilahla izinto ey'nzima abelethiswe zona. Lezi zinto esithi ziyalahlwa. Ukulahlwa komuntu kuhlukene izigaba eziningi nengendlela eningi ngokwamaziko ethu thina abelaphi esenza ngayo. Khona umuntu olahlwayo alahlwe ngenyongo nangempande. Khona umuntu olahlwayo alahlwe ngempande iyodwa. Manje kuyahlukana ukuthi umelaphi yena ngokweziko lakhe noma ngokwesabelanikezwe sona unikezweni. Kodwa isiduli lesi njengoba ngingachaza ngasihlone iy'gaba ey'mbili. Isigaba sesibili siyakwazi futhi isiduli ukuyovala. Siyakwazi ukuvala umuntu, siyakwazi ukuvala umkhokha isiduli. Ngakho-ke sisetshenziswa ndlela zonke. Kuya ngokuthi wena inhloso yakho uya kusona uyokwenzani, usisebenziselani. Baningi-ke kamuva abathanda ukuthi uma befika esidulini bese besebenzisa ekulweni izimpi
kakhulukazi mhlampe umuntu uvala izitha zakhe, uvala abathakathi, uthi esidulini sezosebenzisa ikhandlela elimnyama, ikhandlela elibomvu njalo njalo, acuphe ngisho nezitha phezu kwesiduli. Konke lokho kuyasebenza ngoba ngishilo ukuthi simkhakha mbili. Ngakho-ke ngizoweluleka ukuthi-ke uma uyokwenza into ethize esidulini, sebenza phela uqede ungashiki umahlapahlapha ngoba kuleyo ndawo yindawo enobunono, indawo enamandla awo ngokwemvelo. Asingenzi ubunuku, asizihlonipheni iziduli. Okwesibili, okunye nje ngithanda ukudlula kukho kungathi okwesibili. Iy'duli ziyahlukana. Khona isiduli esiba khona nje ehlane noma ebaleni. Kube khona isiduli esimila phakathi ehlathini. Lesi siduli esivala imkhokha ilesi siduli esiphakathi ehlathini. Kodwa isiduli sokulahla izinto ilesi siba sebaleni. Ngakho uyehlukanisa lapho. Uma uzovala umkhokha usebenzisa lesi siduli esiphakathi ehlathini, kodwa uma uzolahla usebenzisa lesi silapha ebaleni. Abanye betholakale beyididanisa ethi ngifuna isiduli esimhlophe, omunye ethi ngifuna isiduli esibomvu, ngifuna isiduli esimnyama. Kuya ngomhlabathi lowo. Akusikho ukuthi esibomvu sinamandla ukudlula esimnyama. Esimnyama cha, kusuke kuwumhlabathi nje lokho.